Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo, igama likayise indodana nomoya ocwebileyo. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde incwadini kaGenesis sahluko se-17 ivesi lesithathu kuze kube ivesi lesishiyagalolunye. Kulo mihla u-Abraham ekhuluma nenkosi wazwisa phansi ekhuleka. uNkulunkulu wayesethi kuye, bheka, ngenza isivumelwano nawe. Ngikuthembisa ukuthi uyakuba uyise wezizwe eziningi. Igama lakho alisiya kuthiwa u-Abraham, okusho ukuthi uyise uphakeme. Kepha igama lakho sekuzoba u-Abraham, okusho ukuthi uyise wabaningi. Ngokuba ngiyakwenza uyise wezizwe eziningi, ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho, wena ube uyise wezizwe eziningi, namakhosi amaningi ayakuvela kuwe. Ngimisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe, kanye nenzalo yakho, ngezizukulwane zayo zonke. Kuyakuba isivumelwane esimiyo, ngibe uNkulunkulu wakho nowenzalo yakho. Ngiyakupha wena nenzalo yakho lona lelizwe ohlezi kulo, ungumfokazi. Izwe lonke laseKhanana libe elenu njalo njalo. Mina-ke ngibe uNkulunkulu wenu. Waqhuba uNkulunkulu wathi ku-Abraham, kepha wena umelwe ukusigcinisisa isivumelwano sami, wena nenzalo yakho kanye nezizukulwane zakho ezilandelayo. Ngithanda lenkonzo iyangiphilisa. Igama lakhe u-Abraham, kodwa weshintsha uNkulunkulu. uNkulunkulu esekhuluma naye, esenza isivumelwane naye, athi ngeke usaba u-Abraham uyise ophakeme, sewuzoba u-Abraham uyise wabaningi. Mhlawumbe into yokuqala engithintayo, yini eshintshile kumina ngokwazana noNkulunkulu? Yazi lo mbuzo ubalulekile kumina ithandwa zami, ngoba kwesinye isikhathi uma sibuka khona umuntu oyikholwa ngesonto, umsombuluko lesibili lesithathu lesine lesihlanu umgqibelo uyiphilela impilo yakhe nje. Abantu bangathuka mabembona ngesonto esontweni. Abantu bangathuka mabezwa kuthiwa usibanibani uyakholwa. Ngoba impilo ayiphila ngesonto ihlukile kunempilo ayiphila emphakathini. Lento angiyibuyisele sisakhula. Ngiyakhumbula sisakhula sasiney'ngubo zokuhamba, sasiney'ngubo zokuya esontweni, sasiney'ngubo zokuhlala ekhaya sidlale. And so kwesinye isikhathi ney'mpilo zethu ziyayithatha le dimension nale ndlela ukuba hayi, le ngubo yasesontweni igqokwa makiwe esontweni kuphela. Le ngubo yokuvakasha igqokwa makuvakashwa kuphela. Le ngubo yokuhlala ekhaya igqokwa njalo mangisekhaya. And so ithola ukuthi sesiphila impilo ehlukile. Ekhaya ngisihogo, emsebenzini ngusathane, esontweni ngingelosi. So sengiphila impilo egxamalazile. Into yokuqala uNkulunkulu angibona esinika yona, ukuthi ngokwazana naye, ngokwenza inqubo naye, khona kumele kushintshe. Khona abanye bethu ababizwa ngamagama. Awuyaziwa loyana ayi ibhubesi, ayi isilwane akangeneki, unolaka.
iliphi igama engifisa ukuba lishintshe empilweni yami? Iliphi igama engifisa ukubizwa ngalo umndeni wami? Iliphi igama engifisa nami ukuzibiza ngalo ngoba sengishintshile? Athi okudala sekudlulile, asengibheka okusha manje. Athi umpostoli Pawuli, athi okudala konke ngikushaya indiva, athi ngenxa yokwazi wena njengenkosi nomsindisi wami, obekungihlakaniphisa, obekungiphilisa, obekungijabulisa. Ngenxa yokwazi wena Nkosi ngikushaya indiva, ngenxa yokwazi wena Nkosi angisakufuni. Yangithinta leyo nkonzo. Bese kuba khona inkonzo yesibili engibona uNkulunkulu esenzela yona. Uthi ngenza isivumelwano phakathi kwami nawe. Uyakuba uyise wabaningi, ngiyakuba uNkulunkulu wakho. Lento kumina imnandi yathokozisa. uNkulunkulu akasiphi isibusiso engizosinikeza amandla okuphelelisa leso sibusiso. Ayikho into uNkulunkulu azokunika yona efuna ukuhlekanisa nabantu. uNkulunkulu ngeke akuphe umsebenzi namhlanje kusasa kuphuce wona. uNkulunkulu ngeke akuphe into namhlanje kusasa uhlekwa abantu ngayo. Cha. Lokhu akuphe kona uzokunikeza amandla okuba ukwazi ukusimama. Yazi kwesinye isikhathi mina ngiyaye ngibuke empilweni yami izinto engasahlangana, izinto engasenzeki, bese ngibuyela kuyena ngithi Nkosi kakade ngikucelanga lokho, wena wangipha. Nkosi kakade wena onginikile lokho, and ngoba unginikile ngiyazi ukuthi awuwakho umuzi wena ushiye endleleni. Ngiyazi ukuthi awumphakamisa umuntu wena madeda qedane umdaxaze phansi. Ngiyazi wena ukuthi okuqalayo uyaphetha. Sekwenze njani manje? Sewukephi mase kunje? Labantwana ongiphe bona uma sebenje uthangiye kubani? Lo mshado ongibusise ngawo uma usunje uthangicele kubani? Lo msebenzi ongiphe wona uma usunje uthangucebe kubani? Bese kuyavuka kumina inkonzo ukuthi lokho asipha kona, lokho aqalayo empilweni zethu yaphetha. Uthi bheka uyakuba uyise wezizwe eziningi, uthi mina ngiyakuba uNkulunkulu wakho. Khona enye inkonzo uNkulunkulu ayenzayo engiyithandayo nengithintayo. Lesivumelwano angisenzi nje phakathi kwami nawe, kodwa ngisenza phakathi kwami nawe kanye nezizukulwane sakho. Yawugeza inhliziyo yami le ndaba ukuthi kunezibusiso engiphila phansi kwazo namhlanje uNkulunkulu ayeyithembise okhokho bethu. Kunezibusiso engidla ngazo namhlanje uNkulunkulu ayethe uzozenza kokhokho bethu. Lento siyibonile empilweni. Ama-fruit nezithelo esidlayo manje abanye bethu lezo ihlahla itshalwanga yithina. So ngibonga uNkulunkulu ngokuthi mebusisa mina ubusisa namathambo ami, mebusisa mina ubusisa nabantwana bami, abusisa abaphilayo azabusise nabangakazalwa. Julile lenkonzo khona okugcina uNkulunkulu akushoyo uma ethi lelizwe ohleli kulona, lelizwe ovakashile kulona, athi ngiyakunikeza lona. Wawambona uNkulunkulu eza kuwena uyitempo emsebenzini, athi sibanibani uyitempo la, sibanibani uyicleana la, kodwa lela office elakho. Kunzima ukuyikholwa leyo nto. Thi Nkosi lingaba kanjani lami? Mina Nkosi ngisebenza la.
lela office liklinwa yimina every day. Mawuthe lami uthi angilithande, mawuthe lami uthi angilikhulekele, athi uNkulunkulu lithanda ulikhulekele, kodwa ekugcineni ngifuna wazi wena ozohlala kulona. uNkulunkulu akuphimisile ngomlomo wakhe, yenzeka. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sizivikele isikhanyisele, mayisinikeze amandla nomusa nothando lukaNkulunkulu ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.